Ya masikhuluma ngendawo engikhulele kuyo kwesithu sikhuluma ngayo Linksfield. Sazazi namazi bafana Sikhuluma ngayo Linksfield, sikhuluma ngayo indawo yangakithi. La indawo yangakithi mina, nalikhathi lami mina. Ikhathi engiphila kulo mina. namazi Kodwa manje ngicabanga ukushaya imoto ngijikela la eWoolworths. Ayi. phansi emnambithe 150 Konke engihayelayo la eWoolworths, ngihayele something yana we expensive nyana manje. nakhona ne Yeah, something yana expensive. Yeah, nalikhasilamba fethu, nalikhasilamba. Awuthi ngishaya imoto ngijikela la eWoolworths ngithole noma i-drink. Shaya imoto ngijikela eWoolworths ngithole noma i-drink bafethu. Ngintshengisa nje ikasi lami. Isikolo sami silapha. Silapha phansi isikolo sami. Ya uthi ngene emotweni benginitshengisa nje piece by piece njengoba ngithe ngishayela i-tour yendawo engikhulele kuyo. Angibuye thula mntwana mina. I'm not from thula mntwana. Ya manje ngicabanga ngiyongena emoto. Asambe nje usongena emotweni. Ya. Ya lento yokuphila ngayithatha ngedwa phela akekho umuntu ongithathisa yona. Umuntu ophatheka kabi ngalento engayithatha akayothatha yakhe kuvumelekile futhi sek. Asijikela eWoolworths qha. Sijikela eWoolworths. Bengibathe ngisiLinksfield la engikhulele khona mina. People who keep on tagging me from Facebook, all my social platforms. Bathi mina ngijikela ikasi, ngijikela ithula mntwana mina, ngithi angibuye ethula mntwana, mina ngibuye ethula mntwana, vele angibuye ethula mntwana. Mina ngibuye eLinksfield, nalikasi lami mina, nalikasi lami mina. Nalikasi lami mina. So when ngishaka le ndawo, when I was checking that fucking area, there are people who keep on tagging me from Facebook, all my social platforms. Bathi mina ngijikela ikasi, ngijikela ithula mntwana mina, ngithi angibuye ethula mntwana, mina ngibuye ethula mntwana, vele angibuye ethula mntwana. Mina ngibuye eLinksfield, nalikasi lami mina, nalikasi lami mina. Nalikasi lami mina. So when ngishaka le ndawo, when I was checking that fucking area, ngithola nokuthi there is not even a tap. There is not even a tap. They're just walking on a gravel, then they think I'm from there. No. Na ikasi ngikhulele kulo mina, Linksfield. Ngizongena eWoolworths manje, ngiyoshaya imoto ngiyongena eWoolworths, ngiyeWoolworths manje. Finally ngiyapi. Noma ngathi ngiyalunywa. Ubuyele emuva wena uphela ubona ukuthi ngiyaphi. Balanta muena. Ayi bafana bambanzazi yazazi insizwa bafana nizazi ngisazazi niyamazi bafana bakithi umfuthelezi izinduni echichi insizwa yenze kahle yadela ngoba ekhaya kunevolovolo bafana niyamazi umfana kalala ngesisi umbombo kanyoko ladubula iphunga phansi emnambithe 150 esiprini kamthidane okwaphela ubala anizazi insizwa nina nanakhula nehlahla nina fusek umsebenzi wami oqala yazi lento lena manje mina legal only when police there. Police not there, Habibi, everything legal. Anikuzeni lo mlungu. Yasazi sikamalini lezi la ekhaya. Su 200 nazo zibambela sona ngizibambela nje nama chips nyama chips bathi hayi ngani zakwethu ayi bafana bambanzazi yazazi insizwa bafana nizazi ngisazazi niyamazi bafana bakithi umfoka buthelezi umanqeze ngezulu induni echichi insizwa yenze kahle yadela ngoba ekhaya kunevolovolo bafana niyamazi umfana kalala ngesisi umbombo kanyoko ladubula iphunga phansi emnambithe 150 esiprini kamthidane okwaphela ubala anizazi insizwa nina nanakhula nehlahla nina fusek